umdlalo uzosuka uhlale ke mbukeli kumla kuphikela ukhona mangabeke usanda ngena awulahlekile ke neze umdlalo ke ngempela uphakathi kwayo iKaizer Chiefs okulona qembu ke edlala njengeqembu lasekhaya namhlanje against Orlando Pirates okuyima izobingelela ke namhlanje iyona ke Orlando Pirates athi fasa ndoda emnyama wena weAfrica wena inkanyezi ziphila njengobona ke befasa ke ngempela abawulapha ke Orlando Pirates bathi nje izodla emnyama namhlanje kodwa ke nempofu nayo ethi ke izodla ukudla kwayo sitha akwinika ombona lapha ke sithombe sakho ngomhla ka9 May 2015 Kaizer Chiefs yanqoba ke ileague yala eNingizimu Afrika yayisabizwa ke ngeAbsa Premiership wayekhona ke uZitha Khwinika kulelo qembu lawo lapha ke iKaizer Chiefs njoba ke ekhona ke namhlanje uthi ke a day later njoba ke kumhla ka10 May ku2025 10 years later uzofuna lapha ke enye indebe futhi nalo ke iqembu lawo lapha ke iKaizer Chiefs yena ke uZitha Khwinika lizosuka lihlale lisuswe lapha ke Orlando Pirates lilapha ke eSinging Center Zobona wozobuka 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 ayizodla TV uzodlala umchino satellite ancho vele siyabezibhadere yimapenzela ipelo umsize libhala kuhle nje lobo umgijimo khona lude njengemamba awumathuza tabe simankelekethe ayisamba nesona simumpoti sijika sola rekate sinyazulali ayisiphakathi lento sebenza lapha kemuva Brendan Peterson oyintshebe okufina ka Brendan Peterson ukudlala iqenjini leKaizer Chiefs bekunyaka ke odlule ngayo lapha ke inyanga kaDisemba against Polokwane City ayikanti ke wangenelwa amagoli amabili kulo mdlalo yena ke uBrendan Peterson qala phansi lapha ke emakhehleni makhawulistina sikaMahlalela ayidevula ifridge ingasebenzi emuva ke lapha ke iTLB mbekezela impukazi athi khanye emuva ikhe ngaphambili ebona lapha ke ibhodlela Kosinathi Sibisi phakamisa lapha ke ubhodlela ethumela lapha ke phambili sebenza lapha ke emuva Yusuf Marta awusweet nomkatakani into zimasweet mntanami ezobe seqala phansi lapha ke uDove ayifaka lapha ke phakathi nenkundla ufuna ke induna yendawo yena ke uThabo Cele ayizobena lapha ke Zitha Khwinika wenze njani eyalapha ke emuva ufuna ke ivikela mbuso athi nje seyese Inasio Miguel emuva kuyelapha ke iKaizer Chiefs awufuna lapha ke Brendan Peterson phakamisa uNtshebe thumela lapha ke phambili uyalidla uTalent Mbatha kodwa ke uthlephela umphakathi Talent Mbatha wagcinelelwela ke leliyaphona athama Talent awefani ayizobena lapha ke ambulance yasethembisa Patrick Tito Maswanganyi afuna ukuligibela uTito Sibekwa athanda ke lokho abalandeli emuva ke lapha ke TLB ikhangemu ikhe ngaphambili ikhangemu ikhe ngaphambili abaphasula lapha ke ibhodlela amvimba uNkosinathi Sibisi nanoma ngabe yini ezokwenziwa abadlali namhlanje mangabe ithokozisa abalandeli lokho kube chaza ukuthi ke injabulo kubalandeli ibhalwe ebusweni ubona nje mangabe ke lebhola lithathwa ke lihlikihlwa ke lithintwa ukuthi ke injabulo ibhalwe ebusweni ke lapha ke kubalandeli indebe eyaqala ngonyaka 1971 ibizwa ngeLife Challenge Cup kwathi ngonyaka 1976 yaba iBenson and Hedges Trophy kwathi lapha ke ngonyaka 1978 yaba ke iMen's State Cup 1998 yaba iBob Safe Super Bowl yashintsha ke ngempela yaba iAbsa Cup njoba ke isibizwa ngeNedbank Cup phakeme ibhola afuna lapha ke yalakoto Mohankota sebenza lapha ke muva ayivikela mbuso seyese Inasio Miguel izophosa Orlando Pirates siyajahana ke mbukeli amaqembu afuna ukuthi ke nakanjani kube khona ke ozotha koreqala ayibeke kuyo lapha ke advantage ukhumbula ke icup game le kathi ke lamaqembu behlangene ke ngeviki edlule phezulu ke eSoweto lapha ke eFNB Stadium kuya lapha ke Soweto Derby eNasreka Kaizer Chiefs yakora qala yabuya Orlando Pirates yagaxa amabili wasuphela ke umdlalo ukugcina ke mbukeli ukuthi ke kwenzeke le esibona ke namhlanje ukuthi ke amaqembu ahlangane namhlanje kwileague bese kuthi ke ngeviki elizayo ahlangane kuye lapha ke ifinal sagcina lapha ke ngonyaka 2010 uzokumela lapha komdlalo weleague Kaizer Chiefs yayinqoba ke ngamagoli amathathu Knowledge Musona wayehudulela abantu nje liphakathi eboxini oyintshebe Brendan Peterson ayizoqala phansi lapha ke Kaizer Chiefs
afuna ngapha-ke ngenkundla phule modi bari munati wayiketsetsa uyofuna lapha-ke Claude Lilepo sibheke lapha-ke ibhola le-Kaizer Chiefs ayiveza kamnandi ofuna lapha-ke Wandile Juba AK47 awuthula mntana mlekha khona ivolovolo ayizola libonene osukwini namhlanje ezophoswa iqembu le-Kaizer Chiefs Thabo Cele uyofuna lapha-ke phule modi bari munati wayiketsetsa sibheke lapha-ke induna yendawo iyangena induna yendawo yena-ke uThabo Cele edlala noWandile Juba Yusuf Mart ahlaba balitsele-ke manje bafuna balapha-ke Kaizer Chiefs uyalidayisa yena-ke uphule modi emuva kulo lapha-ke ivikela mbuso liyofuna lapha-ke Brendan Peterson Zitha Akwinika afuna ngapha-ke lenkundla phela lapha-ke Gaston Sirino Khalamasayini Baleka ukuthi amaphoyisa noma i-ambulance will-chocolate Yusuf Marte Smatisa awuswiti nomkatakati into simaswiti mntanami Monati wayiketsetsa ayifaka lapha-ke phakathi eboxini kodwa-ke zohamba nje liyophumela-ke ngaphandle ibhola lakhe yena-ke uphule modi uzekube manje Kaizer Chiefs isaqale kahle nangevikela edlule yiyo eyaqala kahle Nazreddine Nabi lindile-ke ngempela ukubona ukuthi angayithola yini indebe la eNingizimu Afrika yena-ke uNazreddine Nabi emuva kuye lapha-ke Orlando Pirates Mbekezeli Mpokazi ayiphakamise ithumela lapha-ke phambili sebenza lapha-ke emuva Zitha Akwinika Omabheka lapha-ke mbukeli Nazreddine Nabi umqeqeshi-ke lo osekwayinqoba-ke indondo ngikhuluma nawe nje mbukeli ukwaqeqesha lapha-ke iqembu le-AC Leopards elalapha-ke eCongo waqeqesha-ke iqembu le-Young Africans lapha-ke eTanzania wazobamba-ke iqembu le-FAR Rabat elalapha-ke eMorocco indebe yakhe-ke yesihlanu okanye-ke unyaka wakhe wesihlanu-ke lo kulandelana ukuthi-ke uNazreddine Nabi athathe-ke iqembu aliqeqeshayo alifake-ke okungenani kwi-final eyodwa 5th year in a row ukuthi-ke uNabi afake-ke iqembu aliqeqeshayo kuye lapha-ke ifinal i-Tanzanian FA Cup wayidlala-ke ngayo lapha-ke i-Young Africans eyidlala-ke kulandelana ngesizini ka-2021-2022 enangayo lapha-ke isizini ka-2022-2023 ekanti-ke le Morocco wafaka lapha-ke iyona-ke i-Rabat kuye lapha-ke i-Moroccan Throne Cup final ngesizini-ke eyedlule yena-ke uNazreddine Nabi ama-cup finals-ke ngempela wajwayele-ke ukuthi awanqobe uyakwazi ukuthatha-ke iqembu alihole lize liyongena lapha-ke phakathi emdlalweni-ke wamanqamo njengoba-ke esehole lapha-ke iqembu le-Kaizer Chiefs uyakhuza umsizikalo Mpempe-ke ngale nenkundla izobekwa phansi ibhola kubekelayo iyona-ke i-Kaizer Chiefs uzoba ibhola layo i-Kaizer Chiefs Dulce Espanyol 3 finals in a row ku-MTN 8 wawanqoba wonke 3 finals in a row ku-Nedbank Cup unqobe amabili eyesithathu le namhlanje yena-ke umqeqeshi we-Orlando Pirates coach Jose Ribeiro izola libonene-ke namhlanje ukuthi-ke kuzothi-ke kwenzekeni angayisula yini inyembezi zeminyaka ku-Kaizer Chiefs uNazreddine Nabi angayisula yini inyembezi zeminyaka ku-Kaizer Chiefs uNazreddine Nabi osukunikela namhlanje thumela phambili eKaizer Chiefs bawufuna lapha-ke ilollipop kodwa-ke liyavinjwa-ke leliya bhola livinjwa lapha-ke eKaizer Chiefs futhi isha kamnandi lapha-ke induna yendawo ibeka lapha-ke endlini kaNembeza sibheka lapha-ke Edmilson Dove funa ngapha-ke Phule Modi Monati wayiketsetsa Wandile Juba AK47 thula mntana mlekha khona ivolovolo sala phansi uthina Mpempe uthula Mpempe penalty yangena inkomo entsimini uthula Mpempe ipenalty Phule Modi Monati wayiketsetsa wadlala noWandile Juba umthintile uDiana van Rooyen phakathi eboxini akangananaza uNompempe uthula Mpempe ipenalty uthula Mpempe any touch ezophazamisa a promising move phakathi eboxini
it leads to a penalty. Awukho ke umthetho kuma FIFA rules othi ke soft penalty cha awukho. Any touch ephazamis leads to a penalty. Njengoba uSipho Chain edelaya kanje basambhekela ukuthi uGaston Sirino imvamisa uvama ukuthi ke ipenalty ayikhahleleleke ngakuphi ngakuliphi ke isayidi. Uyasukuma Gaston Sirino uthi ke ngizoyela mina uGaston Sirino unaso isipiliyoni ugijimile eqenjini leMamelodi Sundowns wanqoba inqwaba yeindebe neqembu leMamelodi Sundowns. Yena ke uGaston Sirino Sipho Chain uzama ukuthi ke aphole uthi noMpempe Chain uyangidla ngesikhathi. Uthi noMpempe Chain uyangidla ngesikhathi. Uzoya lapha ke Gaston Sirino insizwa yase Montevideo esuka lapha ke ezweni lase Argentina lase Uruguay uzobhekana noSipho Chain. Wozobuka ya shale mpahla wasebathumizanda Gaston Sirino uthunazrejina bikusasa unil madoda ningasheshe nibeke amakhanda phezulu yehlisana umoya ngiqhubeke ndlale uthi iskobo sasa unil. Gaston Sirino khala masayini baleka ukuthi amaphoyisa noma iambulance will talk later. Uyayibeka iKaizer Chiefs phambili yena ke uGaston Sirino ngekhona ke elilodwa eqandeni nansi ke leya touch iyona touch eyenza ukuthi ke uModi ayicliphe yena la ngemuva wasukuma uSirino yadlala TV iyadla impofu idlukudla kwa shona we iyadla impofu idlukudla kwa shona we iyadla impofu idlukudla kwayo. One Kaizer Chiefs ayiqanda kwiOrlando Pirates. Amakhosi abafana bokuthula noxolo the Perfect Glamour Boys iyadla impofu ayidlukudla kwayo eliphakamisa ibhola bethubela lapha ke phambili bawufuna lapha ke Wandile Duba kodwa ke uyafika uSipho Chain awuthi ungena ngapha zinsimbi uphuma ngapha amaketango sebenza lapha ke emuva yena ke uSipho Chain ezoqala phansi lapha ke Orlando Pirates ayiletha ngapha ke inkundla Edmilson Dove sebenza lapha ke emuva away Jamana qala phansi lapha ke Right Tomara ifetha kodwa ke ulidayisile ke leliya bhola emuva ke lapha ke Inacio Miguel ayivikela Mbuso lifuna lapha ke induna yendawo Thabo Cele phula lapha ke iwindi efuna lapha ke phule Modi Monati wayigetsetsa bheka lapha ke Claudine Lepo udlala lapha ke Monati wayigetsetsa uthi Monati wayigetsetsa usevumile uDiano van Rooyen ahambe ngaye ke ezwa sizongena ke ngapha usho lapha ke phule Modi uthi nje usibisi kwaGogezola uthi usibisi kwaGogezola wenza lapha ke cover defense uyosiza lapha ke uDiano van Rooyen yena ke usibisi ezophoswa ibhola liphoswa iqembu leKaizer Chiefs. Uzoya lapha ke Edmilson Dove ezophoswa lapha ke away Jamana insizwa ke lesike ayinqoba ke indebe la eNingizimu Afrika uzokhuluma lapha ke neCape Town City ikhona ke indebe ke ayinqoba yena ke uEdmilson Dove. Cape Town City nayo ke indebe yeMTN 8 inayo futhi indebe yeTelkom knockout ayizoqala phansi lapha ke Orlando Pirates afuna ngapha ke Pelepele babela basendia Dion Hoto amshiya phansi Dion Hoto uthi noMpempe alibekwe phansi uzoba ibhola layo yona ke Orlando Pirates sele phansi Dion Hoto hlaluse kabi uWandile Duba akubheka nje kashelela ngawo ke ushunwe enkani uthi yahamba Dion Hoto asemshiya phansi yena ke uWandile Duba uzoba ke free kick yeqembu leOrlando Pirates.
uDion Hoto naye ke uzofuna ke eyakhe yesithathu iNedbank Cup neqembu lawo ke lapha ke Orlando Pirates. Akubheke lapha ke mbukeli nansi ke leya touch ngaphambi kokuthi ke uModi ayiclipe yena ebethu uyaliphakamisa unyawo kwasho ukuthi ke Olga van Rooyen selula lase limfoster uModi ukuthi ayiclipe yena la ngemuva base kusukuba ke Gaston Sirino awuthi nje iyadla impofu idlukudla kwa shona wena iyadla impofu idlukudla kwayo ayingakho ke ihamba phambili iyona ke Kaizer Chiefs ngegoli elilodwa eqandeni. Nazreddin Nabi uyinqobile indebe lapha ke eCongo wayinqoba indebe eTanzania ukwafika ke futhi kuyo lapha ke awamanqamu nayo lapha ke iFAR Rabat yalapha ke eMorocco uyaqala nqa ukufika emidlalweni wamanqamu la eNingizimu Afrika njengoba ke efika lapha ke nayo ke Kaizer Chiefs kuyo lapha ke iNedbank Cup eyisophoso iphoso yalapha ke uDion Hoto phela babela basendiya uyabuza ukuthi ke kuvela bani akuvela umuntu iyalidla iKaizer Chiefs kodwa ke uyalisusa amakhehleni makhawula emuva ke lapha ke Dylan Solomons liyadliwa ibhola lakhe uSolomons sibheke lapha ke Dion Hoto ulwa naye uSolomons obuya nalo lizwa ke leliya bhola iyona ke injini yetekisi emuva kuyo lapha ke TLB ikha ngemuva ikhe ngaphambili oye lapha ke umbekezeli Mbokazi ozohlehla ufune lapha ke Sipho Chaina phakamisa Sipho Chaina umile nje uDion Hoto akayindawo Dylan Solomons uyifaka lapha ke enkingeni kodwa ke bathokwa ibopha ke ikhulula uthi uyabamba ke uDylan Solomons uthiwa ke uyabamba uDylan Solomons uthi ke uNompempe ifoul ubambile uDylan Solomons uyambonisa ke uDylan Solomons uthi nami ngidlaliswe kabi la awangajaja kanjani uthi uNompempe ifree kick yeqembu leOrlando Pirates esendaweni ke eyingozi engxenyeni enkulu yawo lapha ke iKaizer Chiefs Relebohile Mofokeng ukhona kuleliya bhola Dion Hoto ukhona kuleliya bhola izoke ngibona ukuthi ke uyabani uNompempe ukhuluma lapha ke namadoda lapha ke phakathi eboxini uthi ke Sibisi njengoba ulapho ukwi-offside position kodwa kakulona icala ukuthi ke ube in an offside position ibhola bangakadlalwa once ladlalwa wabuya waphindwa waphuma uzobe ke usuba offside Wozobona wozobuka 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 Kalakata yale umpahla wase kwathumizandla kwathumihombe kwathumizandla kwathumihombe kwathumizandla kwathumihombe kwathumizandla kwathumihombe kwathumizandla kwathumihombe kwathumizandla kwathumihombe Mihlobe evidence Makgopa ubufakazi baringwana sesi iyo leyo ndoda futhi ukorile against Kaizer Chiefs ngeviki ledlule ekora ebalile ngapha eFNB Stadium uyakuphinda futhi lokho la eMoses Mabhida Stadium laphakama kahle ibhola lakhe uDion Hoto limthole yedwa evidence Makgopa yadla TV Yahlimnyam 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 uthi ngiyabona bawazi amagorilla enza nje amagorilla one Kaizer Chiefs one Orlando Pirates it's game on sibambene ke mbukeli ngapha nangapha ayizoqala phansi lapha ke Orlando Pirates Patrick Tito Maswanganye bamshiya phansi uthi uNompempe umdlalo omuhle uqhubeke ayizobena lapha ke Evidence Makgopa ayiphakamisa mnandi yofuna ngapha ke nenkundla yala Koto yena ke uNkota sebenza lapha ke emuva ayivikela Mbuso Miguel uthi nje say yes engapha ke nenkundla Claudine Lepo
ubuya naye Ezo Chokchokozile yena ke uDiano van Rooyen emuva kwelapha ke Orlando Pirates bazofuna lapha ke ibhodlela ahlaba balicela ke manje abafana bayo lapha ke emnyama emuva kwelapha ke TLP ekhanga emuvike ngaphambili uyofuna lapha ke Diano van Rooyen phakamisa Diano van Rooyen ufuna lapha ke ijubane lakhe yena ke Raichoma Raifetsa Mufokeng ayiphakamisa eletha ngapha lenkundla nalithuba Othiyazama Patrick Tito Maswanganyi i-ambulance yasethembisa ethwala lonke uhlobo lesiguli eqhamuka nje sithi Tito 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 uye lapha ke uPatrick Tito Maswanganyi akamuhle ke neze yena ke uDylan Solomons njoba ke leya foul leya iqhamuke ke kuye yena ke uDylan Solomons wasedla uEvidence Makgopa iyalahla ibhola iKaizer Chiefs izobe selibuyela lapha ke Orlando Pirates ayifeza ngapha kamnandi lapha ke Evidence Makgopa sibheke lapha ke yalakoto Mohankota ufuna ukuthumela lapha ke phakathi eboxini kodwa ke iyavimba iKaizer Chiefs emuva elikhiphela ngaphandle induna yendawo yena ke uThabo Cele elikhiphela ngaphandle induna yendawo ngonyaka 2010 iKaizer Chiefs yaginqa Orlando Pirates emdlalweni weleague ngamagoli amathathu ngomgqibelo wathi ke ngomgqibelo zayo yeza la eMoses Mabhida Stadium iKaizer Chiefs nawo lapha ke Orlando Pirates yafika unqoba lo mdlalo futhi iKaizer Chiefs ngamagoli amathathu uzobuka sebenza lapha ke emuva yena ke uYusuf Marta kungenzeka namhlanje sibone iOrlando Pirates iginqa iKaizer Chiefs okwesibili evikini elilodwa njoba ke iginqe iKaizer Chiefs ngeviki ledlule hayi lapha ke u2-1 ukhumbuthi ke iKaizer Chiefs ibikore eqala futhi kuwo ke lo mdlalo wabuya ke uEvidence Makgopa wayiphendulela iOrlando Pirates namhlanje iKaizer Chiefs ikore eqala nangebuya ke Evidence Makgopa ayiphendulela iOrlando Pirates uthi lezi incwadi ezibhalwa eNaturena ngiyazi sabhalwa kuthi kunje kusathiwa Dear Orlando Pirates ngibe ngazi ukuthi ke impendulo yami izothini usho lapha ke Evidence Makgopa abantu babambe inhliziyo ngomlomo abantu balindile ukubona ukuthi ke ngabe imuphi umlando ozoqopheka umlando weKaizer Chiefs oqeda i10-year drought noma ke umlando weOrlando Pirates okunqoba indebe yeNedbank Cup ihlandla lesithathu kulandelana asazi ke mbukeli izolala ibonene izophoswe iqembu leOrlando Pirates uyalapha ke Diano van Rooyen elitha ngapha ke lenkundla ufuna ke Patrick Tito Maswanganyi emuva kuvela lapha ke TLP Mbekezeli Mbokazi ayiphakamisa uMbokazi uthi noMpempe onside uzoba ke i-throw in yeqembu leKaizer Chiefs phoswe lapha ke Edmilson Dove awuya uJamane thumela lapha ke phambili uDove funa lapha ke Lilepo yasusa lapha ke muva Kaizer Chiefs Zitha Kwinika uyofuna ngapha ke lenkundla kuvele ke Dylan Solomons akhulumile ke ngaye athi ke bazolithola kuye ke uSolomons njoba ke elikhiphela ke ngaphandle yena ke uDylan Solomons ekhona njalo uKwinika lo obemdlalele ebengalibuyisela kuye bese lithumela phambili ke uKwinika qala phansi lapha ke Orlando Pirates emuva kwelapha ke TLP ecisha kamnandi lapha ke Mbekezeli Mbokazi uzofuna kuvele lapha ke Sipho Chaina phakamisa Sipho Chaina uyofuna lapha ke Dion Hoto onside Dion Hoto Evidence Makgopa ecisha kamnandi lapha ke Makgopa muhle ke ngehold up play shintsha kamnandi umdlalo usangapha ke nenkundla ecisha kamnandi bebeka lapha ke endlini kalemphetha iambulance yasethembisa ifuna lapha ke Thokozile van Rooyen Evidence Makgopa uyofuna lapha ke Mohankota liyamshiya Mohankota liyahamba ke liphumela ngaphandle uzoba ke i-goal kick yeqembu leKaizer Chiefs uzoba i-goal kick yeqembu leKaizer Chiefs. It's been 3 seasons selokusabona ke local coaches bephakamisa lendebe yeNedbank Cup bagcina ke kuyiphakamisa lapha ke esifundazweni saseNorthwest khona ke lapha ke eRoyal Bafokeng Stadium
kwakuye lapha-ke ucoach Manqoba Mnqithi oselapha-ke kuLamontville Golden Arrows, naye lapha-ke ucoach Rulani Mokoena ongekho-ke ngempela osele kuye lapha-ke eWydad. Labaqeqeshi-ke bobabili babe lapha-ke eqenjini leMamelodi Sundowns eyadla lapha-ke iqembu leMarumo Gallants. Ngaye lapha-ke u2-1 sekuvalwa amehlo, sibheke lapha-ke Smartisa uthi uyayiveza-ke uSmartisa usala phansi uthi noMpempe gade nje abantu abalala emsebenzini. Qala phansi lapha-ke Right Thoma Raifetsa uyofuna lapha-ke Dion Hoto pele babela basendiya awu Hoto amvimba Dion Hoto isiliphose ngokukhulu ukushesha Orlando Pirates. Ithola lapha-ke Evidence Makgopa, sibheke lapha-ke Makgopa wenze njani phakathi ebhokisini, sebenza lapha-ke Mvudove nibuya naMakgopa futhi bamphelezela bamphathela ikhwama. Yena-ke Evidence Makgopa ungazofunga ukuthi-ke uye etekisini yeLimpopo ngendlela kabamphelezela ngakhona bawo lapha-ke Kaizer Chiefs. Tiano van Rooyen ufuna lapha-ke Talent Mbatha, liyadliwa ibhola lakhe uTalent Mbatha emuva kwe lapha-ke Orlando Pirates. Sibheke lapha-ke Talent Mbatha futhi amathalenta wefana isidina sikaMahlalela entevula ifridge ingasebenzi. Qala phansi lapha-ke uDion Hoto, sibheke lapha-ke Dion Hoto ufuna ukuhamba-ke ngoGaston Sirino, liyadliwa ibhola lakhe uHoto. Sibheke lapha-ke Gaston Sirino ngena lapha-ke phakathi nenkundla. Gaston Sirino khala Masairini Baleka dlala kabi Makhehleni Makhawula uthi noMpempe gade nje abantu abadlala abalala emsebenzini uthi noMpempe umdlalo omuhle uqhubeke. Sibheke lapha-ke Yalla Koto Mohau Nkota efaka lapha-ke phakathi nenkundla ufuna-ke uSibisi sala phansi uSibisi uyakhala-ke uSirino dlaliswe kabi uSirino uyambhala-ke uNompempe umnika lapha-ke i-yellow card edlaliswe kabi uSirino uthi uNompempe mina ngibhala wena udlaliswe kabi ngubhansela nge-yellow card. Uthi njengoba udlaliswe kabi nje mina ngubhansela nge-yellow card. Usho lapha-ke Masixole Bambiso akupheka nje keshelela ngako Shunwenkani uye lapha-ke uCele ovimbeke uSibisi wasevimba lapha-ke uBhodlela nange lapha-ke Makhehleni Makhawula akafika ngasidala ebholeni uye nqoka uGaston Sirino uyakhala uSirino uthi noMpempe ungijajeli ngani uthi noMpempe ngizokunika i-yellow card. Ithola lapha-ke i-free kick Orlando Pirates. Ezizophakanyiswa lapha-ke Orlando Pirates. Phakamisa Dion Hoto bavimba lapha-ke emuva sibheke hayi khona liyamhlula Makhehleni Makhawula, liyasihlula isidina sikaMahlalela. Uyayazi-ke le nkundla Makhehleni Makhawula ukwagijima-ke kuyo edlala lapha-ke eqenjini layo iyona-ke AmaZulu uSuthu uMakhehleni Makhawula kuyo-ke le nkundla engaphakele nkundla Patrick Tito Maswanganyi uyofuna lapha-ke Diano van Rooyen. Qala phansi lapha-ke Orlando Pirates Sibisi ufuna lapha-ke iTLB yena-ke umbekezeli Mbokazi ayiphakamise uyofuna lapha-ke Dion Hoto kodwa-ke liyavinjwa-ke liyabhola. Sibheke lapha-ke Yusuf Smartisa awusweet nomkatakati into Sweet Mntanami funa lapha-ke Gaston Sirino ayivala kamnandi lapha-ke uGaston Sirino Yusuf Mart futhi nansi induna yendawo Thabo Cele. Gaston Sirino iyahlaba iyalicela-ke manje iKaizer Chiefs eyithi-ke iyalincenga-ke ngeke ilahle. Sibheke lapha-ke ibhola leKaizer Chiefs induna yendawo iyalishintsha elisa ngapha-ke lenkundla awoyawo iJaman Milson Dove ayaphakama amakhosi ayakhuphuka amakhosi Monatu wayiketsetsa Pule Modi bamshiya phansi uthi noMpempe free kick yeqembu leKaizer Chiefs. Uthi uModi ihlabe lapha esikhaleni ngizobashiya mina laba bantu ungayilethi la enyaweni ebese qedile-ke ngoMohau Nkota yena-ke uPule Modi uzoba i-free kick yeqembu leKaizer Chiefs. Dlaliswe kabi Gaston Sirino une-yellow card-ke uGaston Sirino uzomele-ke agawule ayibheke yena-ke uGaston Sirino. Osalindile-ke Nasreddine Nabi okubona ukuthi-ke ngempela-ke ezakhe zizoyilandela yonke imiyalelo yakhe yena-ke uNasreddine Nabi. Umdlalo-ke unjena-ke mbukela imoya iphakama manje iyehle manje lapha-ke emdlalo uNompempe uthi nje ngizonqoba ngamakhadi. Sirino liphuzi already uliphethe
Makhawula mawulifuna nawe ngizokunika okanye nginikeze ke elibomvu nobabili bese nihamba ke niyohlala ke neinkumbi zabalandeli eyikhona la enkundleni. Orlando Pirates ikore ngeset piece. Nansi Kaizer Chiefs nayo ithola iset piece. Kungenzeka inayo ke iphakamise eyifake lapha ke enethini. Iphakanyiswe lapha ke uGaston Sirino. Sibheke lapha ke ibhola lakhe Gaston Sirino phakathi eboxini iyavimba lapha ke emuva iyona ke Orlando Pirates izobuya ngapha ke nenkundla Thabo Cele iphakamisa lapha ke induna yendawo izomshiya Gaston Sirino lihambe nje liyophumela lapha ke ngaphandle ibhola lakhe ke uThabo Cele ubhekene lapha ke uCele noMbatha abafana ke balayithe kunegagasini bobabili. Nanti ke ibenchi le Kaizer Chiefs lino Castillo lino Happy Mashiane linabo ke lapha ke o-Ox Mthethwa bakhona ke no Ashley Dupree kanti ke Orlando Pirates nabo ke linabo ke oKarim Kimfuwiti nabo ke oMabasa kanjalo lapha ke uKabelo Dlamini. Namhlanje ke mbukeli we are guaranteed a foreign coach ozothi ke ayinqobe lendebe emva ukuthi ke sesibeke nabaqeqeshi abathi ke abebe isikhombisa 7 foreign coaches asebeke bayiwina ke lendebe kule 7 ngiyambala ucoach Jose Rivero mayinganqotshwa uNazreddin Nabi emva kwalomdlalo zobeke sina 8 foreign coaches asebeke banqoba ke iNedbank Cup kusukela lapha ke ngonyaka ka2008 ibizwa ke ngokuthi iNedbank Cup. Sibheke lapha ke Yalla Koto funa lapha ke Pascal Nokusho kodwa ke dliwe ibhola lakhe Zitha Kwinika phakathi lapha ke uDylan Solomons ozobuyela lapha ke kuZitha Kwinika uzomkhumula ucoach Julio Liela walapha ke ezweni laseBrazil wayinqoba ke lendebe ngonyaka 2008 2009 neqembu ke leMoroka Swallows. Uzomkhumula lapha ke yena ke uRuth Kroller owayinqoba ke neOrlando Pirates. Uzomkhumula lapha ke yena ke uStuart Baxter owayinqoba ke lendebe ayinqoba lapha ke neSuperSport United kulandelana edlala lapha ke Orlando Pirates ke kuma-final. Yena ke ucoach Stuart Baxter kulensizwa ke yaseBelgium Luke Aymel ngizokutshela njengaye phela lapha ke ibhola leKaizer Chiefs Gaston Sirino eliphakamisa uSirino uyofuna ngale ke lenkundla kuvele lapha ke Lilepo sibheke lapha ke iLollipop iyona ke isiyayimunya kuthiwa ke aliphumile leliya bhola imali phumela ke ngaphandle likhishwe lapha ke uDiano van Rooyen shaya lapha ke igoli elihle Claude Lilepo against Orlando Pirates ngeviki eledlule emuva kwelapha ke induna yendawo uzomkhumula ke uDylan K insizwa yaseMalta bese kuba yelapha ke ucoach Jose Rivero insizwa ke yaseSpain. Those are the foreign coaches asebeke bayinqoba ke lendebe yeNedbank Cup kusukela ke ngo2008 selokhu yabizwa ngayo lapha ke iNedbank Cup. Sele phansi uWandile Duba sibheke lapha ke ibhola leOrlando Pirates bayifeza kamnandi bawufuna lapha ke iYalla Koto yena ke Mohaung Kota sibheke lapha ke ibhola right Omar ayifeza bamthathela Mufukenga izobe seqala phansi lapha ke Kaizer Chiefs Gaston Sirino Khalama Siren Baleka ukuthi amaphoyisa noma iambulance will later. Zitha Kwinika funa lapha ke Inacio Miguel ayivikela Mbuso iyaliqala iKaizer Chiefs emuva imayili khipha ke manje likhuphula afuna lapha ke Wandile Duba bhekene neTLP Wandile Duba AK47 awuthula mntana mlekha khona ivolovolo ikhangemuva ikhangemuva TLP Mbekezela Mpokazi walidla nje kalula leliya bhola yena ke uMpokazi amshiya phansi Gaston Sirino dlaliswa kabi uyelapha ke uTalent Mbatha izobekwa phansi ibhola kubeke elayo iKaizer Chiefs uyamdonsa ke lapha ke uMbatha asemshiya phansi yena ke uSirino unamaganyana ke ayiziswana phakathi kaGaston Sirino nocoach Jose Rivero. Unamaganyana ke ayiziswana phakathi kukaSirino nocoach Jose Rivero ingakho ekhuza lapha ke uJelly Chabane uthi ke emqeqeshi niyekele uSirino udlaliswe kabi sijaje kahle kufanele phakamisa iKaizer Chiefs bafuna ke uLilepo ecisha kamnandi uLilepo uthi uyajika kodwa ke basebemvimba nje kalula sibheka lapha ke ibhola leOrlando Pirates ungayi break attack naleya sibheka lapha ke uTito kodwa ke uyajika uTito uyalapha ke emuva ayizoqala phansi lapha ke Orlando Pirates
TLB gangile elidayisile leliya bhola ayikhona alimtholi lapha ke uwandile Duba emuva kwelapha ke Orlando Pirates bafuna lapha ke Dion Hoto pelepele babela basentia ayiphakamise ithumela lapha ke phambili bafuna lapha ke Evidence Bahopa kodwa ke ishade naye lapha ke ivikela mbuso yena ke Inacio Miguel shade naye Inacio Miguel. Kaizer Chiefs ifuna ukuyinqoba lendebe ihlandla le-14 14th time selokhu ke yabakhona sukela lapha ke ngonyaka 1971 sibheke lapha ke ibhola Diana van Rooyen dlala nomakhehleni Makhawula sibheke lapha ke Top Thokozile ufuna lapha ke ambulance yasethembisa ayihlaba bayicela van Rooyen Nkota phakathi eboxini Nkota Indoda Peterson Indoda Peterson Brendan Peterson wavimba sekuvalwa amehlo Diana van Rooyen esayibonile iyalakoto Otto Peterson kwagogezola sinda ngokulambisa iKaizer Chiefs izophakama ikhona kiki Orlando Pirates iphakanyiswe lapha ke Mohankota kodwa ke khona akubonayo ke uNompempe asafuna ukuthi aqale ngakho ke akulungise uthi ke uNompempe abe Kaizer Chiefs mabengabamba uzobeka ipenalty uzobona badlala ke labalifishane ke leliya bhola abawulapha ke Orlando Pirates Diana van Rooyen ayikhona bethi ke uzama ekude uTop Thokozile yena ke uDiana van Rooyen idlalo ke ngokukhulu kushesha sibheke lapha ke Gaston Sirino ebefuna lapha ke Lilepo kodwa kangamthola uLilepo ezophelela ke emuva uye lapha ke uSipho Chaina ominye inyawo Nasreddin Nabi kodwa ke bobabili abaqeqeshi abahlaliseki ke ngempela isimo ke simanzonzwana ke ngempela bamike ngeinyawo babhekile ukuthi ke kuzothi ke kwenzekeni ukhumuleke ukuthi iqembu elibeka ke ethubeni iqembu elithatha ibhola lilifake enethini iqembu ke elikorayo elibeka ke ethubeni ezoqala phansi lapha ke Kaizer Chiefs sibheka lapha ke induna yendawo Thabo cele iveza kamnandi yofuna lapha ke Monatu ayiketsetsa sibheke lapha ke Pule Modi Monatu ayiketsetsa ayiveza kamnandi ufuna lapha ke Wandile Duba AK47 lethulamntwana lekha khona ivolokvolo sibheke lapha ke AK47 ifuna lapha ke Monatu ayiketsetsa Pule Modi alivimba ibhola lakhe yena ke Pule Modi ezophosa iKaizer Chiefs engxenyeni enkulu unenqoba ke mbukeli yamaqembu ake abakhona ke kuma finals ayo ke lendebe yona ke iNedbank Cup amanye awo asasekhona amanye awo awasekho ikhuluma nje ngeqembu leMpumalanga Black Aces elingasekho elakhishwa iMamelodi Sundowns kuma finals ngo2008 sibheke lapha ke ibhola leKaizer Chiefs Edmilson Dove awo iJamana ayiphakamise ifaka phakathi eboxini sebenza lapha ke muva iTLB ekhanga emuva ikhe ngaphambili yena ke umbekezeli Mpokazi izobeka phansi kube ibhola layo yena ke Orlando Pirates akubheka nje ke Shelele ngako Shumlenkane ebethu yaphakama ke uHoto wasemjeka lapha ke uDylan Solomons yasimjeka ke injini yetekisi emuva ule lapha ke ibhodlela sibisi yofuna ngale ke lenkundla kuphela ke Diana van Rooyen ayiphakamisa ufuna ke Mohankota kodwa ke lizodliwa ke leliya bhola idliwayo lapha ke Kaizer Chiefs qala phansi lapha ke awo iJamana uyalidayisa Edmilson Dove sibheke lapha ke ibhola lakhe ke uTito wenze njani uTito ufuna ukuhamba uthi ke ngiyahamba ngiyama khiphela lapha ke ngaphandle ibhola uzoba ke goal kicker yeqembu leKaizer Chiefs Moroka Swallows ayisekho Bidvest Wits ayisekho SuperSport United sizwe ngamahemhem ukuthi ngathi kodwa ke lokho kuyoqinisekiswa ngesikhathi ke sakhona
sibheka lapha-ke ijubaleke manje umonati wayiketsetsa kule modi ifaka ngapha-ke lenkundla ufuna-ke Dlodile Lepo sibheka lapha-ke induna yendawo yena-ke uThabo Cele sweet nomkatakati into zimasweet mntanami Yusuf Mart udlala lapha-ke uGaston Sirino Yusuf Mart futhi umile uSirino akayenzi i-continuous run amathalenta wefani talent eMbatha uyalivala uMbatha ephakamise ejumela ngapha-ke lenkundla uzofuna-ke Evidence Makgopa edusana noMakgopa right Omar Ifetsi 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 ivikela mbuso sayese bathi uzoshaya indesheni namhlanje we-right Omar Ifetsi ushaya indesheni umfukenga engapha-ke lenkundla kwandile eduba iyafika i-TLB ikha ngemuva ikhe ngaphambi ikha ngemuva ikhe ngaphambi ikha ngemuva ikhe ngaphambi ikha ngemuva ikhe ngaphambi TLB Mpokasi bakhalela ipenalty abe Orlando Pirates lithi vikela mbuso umfana omncane uzoshaya indesheni uyozathi nje seyese uyozathi nje seyese nasi isandla simphusha umfukenga isandla salo ivikela mbuso wasesala phansi umfukenga bathabe Orlando Pirates okusaphenashana noMpempe uthi noMpempe gede ndiyabe abantu abangafuni ukuzenzela uthi nje gede ndiyabe abantu abafuna ukuba obheka ukuphiwa uthi angiphisani next liyadliwa leli bhola lidloye lapha-ke Kaizer Chiefs sibheke lapha-ke Gaston Sirino bambamba uGaston Sirino bamphusha uGaston Sirino uyaqhubeka uGaston Sirino uthini noMpempe uthi noMpempe goal kicker uthi noMpempe akube goal kicker sikhona icukuthwane ngiyambona ubaba Tim Sukazi weqembu layo-ke i-TS Galaxy owaqopha-ke umlando iqembu le-TS Galaxy lina 10 months-ke lizelwe wanqoba nalo indebe ye-Nedbank Cup kuyo lenkundla njengoba lapha-ke coach Manqoba Mnqithi one of the last local coaches ukuthi-ke banqobe indebe ye-Nedbank Cup ngesizini ka-2001-2022 ngeMamelodi Sundowns bedlala lapha-ke iqembu leMarumo Gallants emuva kuyelapha-ke Orlando Pirates khumbule-ke ukuthi-ke Orlando Pirates mayisuka la iyodlala neLamontville Golden Arrows ubona lapha-ke coach Manqoba Mnqithi akabuki nje kuphela kodwa-ke ubuka-ke ngalelo hlokelelo lokuthi-ke ayi-analyze-ke Orlando Pirates ukuthi-ke idlala kanjani sibheke lapha-ke Mohankota liyavinjwa ibhola lakhe liphumela ngaphandle izophoswa liphoswa i-Orlando Pirates mabheka lapha-ke i-ball possession iyayivuna i-Orlando Pirates kuze-ke kube manje qala phansi kulapha-ke i-TLB Mbekezeli Mpokasi uyofuna lapha-ke ibhodlela Nkosinathi Sibisi Makhehleni Makhawula isidina sikamahlalela ayidevula ifridge ingasebenzi ayizobena lapha-ke Orlando Pirates-ke manje bayibuyisela lapha-ke emuva Talente Mbatha ufuna lapha-ke i-TLB sibheke lapha-ke amathalenta wefani Talente Mbatha iphakamise isangane-ke nenkundla kodwa-ke izolidla-ke i-Kaizer Chiefs iphinde ilidle futhi Orlando Pirates emuva kwelapha-ke uTito phakamisa Talente Mbatha uyofuna-ke uDion Hoto nangephambana nalo-ke uDylan Solomons uyabamba uSolomons Dion Hoto phakathi ebhokisini Makgopa bayamvimba uMakgopa sibheke lapha-ke ibhola likaMohankota sebenza lapha-ke emuva Edmilson Dove awoyawoyi Jamal uyasebenza Edmilson Dove uthi kodwa Dylan Solomons usikhiphelani ku-7 million isibhekile uthi nje wafuna ukusikhipha ku-7 million isibhekile uyenza kanjani-ke into enjengaleyo i-Kaizer Chiefs kembukela ebhentshini angiyiboni ngesidalo i-right back i-right back unless bezofaka-ke umdlali ongadlala-ke lapha-ke kwi-center back bese-ke bethatha-ke uZitha Kwinika bamuse lapha-ke ku-right back position kodwa-ke nangu uDove-ke esala phansi angazi noma-ke uzoqhubeka nomdlalo yena-ke u-Edmilson Dove uyababiza uDove uthi wozani madoda nilinda u-12 unyuye yini uthi nilinda u-12 unyuye yini madoda uthi sondelani la ebhentshini kuno-Happy Mashiyane unoMdu Shabalala kuno-Edson Castillo lihlonolo George Matlow Nkosi Ngiphile Ngcobo Sibongiseni Mthethwa Ashley Dupree Tashrika Morisa angiyiboni ngesidalo iyona-ke i-right back lapha-ke ebhentshini Yusuf Mart ushintsha lapha kaMakhokho
awanayo ke insimbi lawa kade wafakile, ufaka amakhokha nensimbi ke manje yena ke uYusuf Marta. Izoke ngibona ukuthi ke uDove uzokwazi ukuthi aqhubeke nomdlalo. Ukhumbula ukuthi ke namhlanje udlala lapha ke i-left back position. Yena ke uDove ukhona ke uHappy Mashiyane ebhenjini ongangena ke ayibambe i-left back position. Corner kick Orlando Pirates. Iyo ke ezothi ke iphakamise eyifake lapha ke phakathi eboxini. Jobona lapha ke icukuthwane ke ethe zaphuma. Ngiyambona ke nobaba uPanyaza Lesufi naye ke ukhona uzobona lapha ke idabi. Ezodlalwa dlalwe lapha ke Orlando Pirates. Phakamisa Mohankota bafuna amakhanda. Iyavimba iKaizer Chiefs emuva. Bayakhala ke ngoNompempe. Abawu lapha ke iKaizer Chiefs bakhomba ke i-last touch. Kwabe Orlando Pirates kodwa ngoNompempe uthi cha. I-last touch ke ibilapha. Kwabawu lapha ke iKaizer Chiefs. Sobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka uzobona uzobuka. Uthi uyangena Evidence Makgopa. Kodwa ke liyamhlula leliya bhola. Liyahamba nje liphumela ke ngaphandle. Bobby Motaung ukhona. Bena lapha ke uKemiso Motaung. Uzofakwa lapha ke Mukeli Imzuzu. Ezothi ke ayibe mbili 2 minutes efakwayo ke ngempela. Umdlalo ke Mukeli mawumeke ngalendlela. Ezophakanyiswa liphakanyiswe lapha ke uBrendan Peterson. Thumela phambili uBrendan Peterson. Abe ufuna lapha ke Claude Lilebo. Sibheka lapha ke Lilebo siyayimunya. Ayisa ngapha ke nenkundla kuSirino. Sibheka lapha ke Sirino ufuna ke Monatu ayiketsetsa. Yena ke uPule Modi. Ayiphakamisa uModi ayijikela phakathi box mafuna amakhanda. Sebenza lapha ke muva. Yena ke uSipho Chaina. Ungena ngapha zinsimbi. Uphuma ngapha amaketango. Uyavimba aSipho Chaina. Orlando Pirates itike madoda isikhathi sishayile. Asambeni ke silapha ke ema-dressing room siyolungisa. Siza ukuthi yini ke singabuya nayo ngesombe ke esesibili. Emuva ke lapha ke Diano van Rooyen. Uyofuna lapha ke Mohankota. Ahlala ke i-1-2. Bena lapha ke Mohankota. Elithutha kamnandi sibheka lapha ke Diano van Rooyen. Thokozile amvimba lapha ke muva. Vijwa ke uYusuf Marta. Uyakhala ke Yusuf Marta ke baliphosela phambili ke leliya bhola. Kanti ke beliphumele ke emuva. uNompempe umdlalo omuhle ke awuqhubeke. Umdlalo uzuya lapha ke Kevin ke ngekudala. Dion Hoto phela babela basendiya. Qala phansi lapha ke uTalent Mbatha. Athama talent awafane. Afuna lapha ke uTito phakathi eboxini. Asibheke lapha ke ibhola le-Orlando Pirates. Makgopa liyadliwa ibhola lakhe. Yena ke Evidence Makgopa. Hayi khona wandile Duba. Aselimhlula nje leliya bhola. Yena ke wandile Duba. Uthi ke uNompempe iwe lapha ke ekhefini uzohlatshwa ke ikhefu amaqembu ke omabili ebambene bathi ke zintanganye kuwo ke lo mdlalo. Gaston Sirino shaya lapha ke penalty from a penalty spot. Yahamba phambili iKaizer Chiefs wayibhala incwadi ayibhalela lapha ke Orlando Pirates ethi nje ndiye Orlando Pirates yasibuya ke Orlando Pirates yathi ke siyayizwa ke le incwadi yeni madoda waseyiPeter Stadium ihosta ke ihlandla lesihlanu. Yayikathi igcine lapha ke ngonyaka wakhe lapha ke u2019 ngekathi dlala lapha ke iKaizer Chiefs 2018-2019 season udlala lapha ke iKaizer Chiefs liyasuka liyahlala ke mbukeli lisuswa lapha ke iKaizer Chiefs ithumela lapha ke phambili lilodwa kwiKaizer Chiefs elika Gaston Sirino lilodwa kwiOrlando Pirates elika Evidence Makgopa ayizona libonene kuso lapha ke Sombe esesibili. Diano van Rooyen thumela lapha ke phambili ayidlusa kamnandi uMakgopa nababempheleza. Uthatha one for the team uMiguel. Uthatha one for the team uMiguel. Bathi ke abe ikhadi elibomvu be-Orlando Pirates kodwa ke lutho akwazi ukuba ke ikhadi elibomvu.
ebengayona i-last man uMikel njobe ethatha unkota nje lapha ke Chokslema kunomdlalo weKaizer Chiefs obesasekhona ngale obesangahamba ke ngempela ayobhekana naye lapha ke uMoha unkota uyambona nje umuntu wakhule ebuka i-wrestling yena ke uInacio Mikel engabuye enzani ingane yomfazi weMikel engabuye enzani ingane yomfazi weMikel wayidla nje ngeChokslem kabi edlala ngokukhulu ukushesha iOrlando Pirates bafuna ke Moha unkota sibheka lapha ke Yalla Koto bhekene noGaston Sirino buya naloLizo Sirino uyakhala ke uSirino uthi ke last touch ibika unkota uthi ke umsisi kaNompempe akube ke i-throw in uzoba i-throw in yeqembu le-Orlando Pirates uhla labadlali lolwana lapha ke esithombeni sakho babuye bonke njengoba ke benjalo alikho ke iqembu elisabonisa lapha ke ukwenza inguquko qala phansi lapha ke right Marayfetsi Mufukenga right Marayfetsi lidliwe ibhola lakhe sibheka lapha ke lilepo siyayimunya ubona lapha ke Gaston Sirino nangu Gaston Sirino ufuna ukulikhipha lapha ke ekitchen lakwaSibisi ulikhipha phakathi ekitchen lakwaSibisi yena ke uGaston Sirino kodwa ke ilidla nje kalula iOrlando Pirates sibheka lapha ke ibhola lawo ke iOrlando Pirates benifeza kamnandi phakathi eboxini izothola lapha ke Brendan Peterson isenkingeni ke manje iKaizer Chiefs njengoba ke Inacio Miguel ene yellow card isenkingeni iKaizer Chiefs lapha ke emuva Yusuf Marte Asmatisa sibheka lapha ke Sweet Nomkatakati into zimasweet mntanami qala phansi lapha ke Edmilson Dove awoya weJaman emuva kuye lapha ke Inacio Miguel eyivikela mbuso uthi nje say yes phakamisa Brendan Peterson ebefuna lapha ke Dylan Solomons angelidla lapha ke Wandile Duba kodwa ke nasebenza ibhodlela uyalisusa Sipho Chaina engapha ke lenkundla kumakhehleni Makhawula uyalwela Pule Modi uzoba ibhola layo iKaizer Chiefs izophosa phosi lapha ke Edmilson Dove insizwa ke yaseMozambique idlala lapha ke ngokukhulu ukushesha kuye lapha ke Yusuf Marta qala phansi lapha ke induna yendawo Thabo Cele uyofuna lapha ke Zitha Kwinika Gaston Sirino khala Masarin Baleka ukuthi amaphoyisa noma iambulance ulchocolate afuna ngapha ke lenkundla injini yetekisi Dylan Solomons from Para to Pre from Pre to Para ayizokuya lapha ke Yusuf Marta Smatisa ayidlusa mna ufuna lapha ke injini yetekisi iyalizama injini yetekisi kodwa ke liyahamba nje liphumela ngaphandle uzoba ke i-goal kick sebenzile lapha ke muva talent embatha amatalenta wefani umduduzi Shabalala ebewuqalile umdlalo ngesonto edlule kodwa ke lokhu bamqala lapha ke ebenchini angaba i-secret weapon na yena ke uShabalala uyavimba lapha ke emuva yena ke Edmilson Dove emuva lapha ke Sipho Chaina uyalisusa Sipho Chaina isha kamnandi lapha ke induna yendawo Cele funa lapha ke Yusuf Marta khipha lapha ke Pascal ukusho Yusuf Marta sibheka lapha ke injini yetekisi from Para to Pre from Pre to Para ayidlusa mna lapha ke lenkundla Gaston Sirino uyayiphakamisa phakathi eboxini sebenza amakhehleni Makhawula ayisidina sikaMahlalela ayintevula ifridge ingasebenzi ayizoqala phansi lapha ke Kaizer Chiefs Yusuf Marta Smatisa Sweet Nomkatakati into zimasweet mntanami Monatu ayiketsetsa ayiketsetsa yena Monatu wayena wasenzela yena ubumnandi yena ke uPule Modi akangabe sabenzela kabanye izobekwa phansi kube ibhola layo yena ke Orlando Pirates imimoya iphezulu ngendlela ke eyisimanga Nasreddin Nabi naye lapha ke ucoach Kaze babonisana ke ngempela ukuthi yini ke abangayenza iyalahla iTLB lithumela lapha ke phambili ukhona lapha ke Dion Hoto phela babela basendiya icisha kamnandi ebeka lapha ke phansi uDion Hoto sibheka lapha ke ibhola Orlando Pirates emuva uzophela lapha ke Talent Embatha right Marayfetsi Mufukenga shintsha kamnandi umdlalo ufuna ngapha ke Diano van Rooyen asibheka lapha ke Thokozile uyasibya shadela ungena ngaphakathi ayiphakamisa uThokozile kodwa kayitholi
Solomons eyedwa uDylan Solomons uthi-ke anikhulumi ngani madoda ningitshela ukuthi-ke akukho muntu wakhipha nje khona kick engenasidingo yena-ke uDylan Solomons ukube beliyeka leliya bhola belizohamba akubheke nje akaqalazile akasikenile sidalo ingakho elilahla leliya bhola ngoba akasikenanga uDylan Solomons ukhululeke ebukeli ngaphambi kokuthi ureceive kumele-ke uskene ubone ukuthi-ke distance time and space ama-basics athi-ke distance time and space how much time do you have ebholeni une-space esingakanani ebholeni engathi-ke i-distance between wena ne-opponent ingakanani yiko konke lokho kumele ukuqalaze ngaphambi kokuthi uthathe i-decision ebengaliyeka nje kalula leliya bhola phakamisa right Thoma Raifetsa sebenza lapha-ke unozinti kodwa-ke unoshintshi Talent Mbatha bazoliyeka nje oZitha Kwinika lihambe-ke liphumele-ke ngaphandle phumele lapha-ke ngaphandle uzoba i-goal kick ye-Kaizer Chiefs. Edmilson Dove funa lapha-ke Pule Modi sibheka lapha-ke Modi funa lapha-ke Wandile Juba sibheka lapha-ke AK47 awuthula mntana mlekha khona ivolovolo oyala kodwa-ke Diano van Rooyen oyala uDiano van Rooyen phosa ngokukhulu ukushesha Edmilson Dove funa lapha-ke Lilepo ayikho akwangahlangana-ke sidalo akwangavuma-ke sidalo emva kwanomdlalo-ke mbukeli Orlando Pirates ibheke lapha-ke midweek fixture la izobe idlala khona-ke neLamontville Golden Arrows ebikade idlala nayo ngolesibili kuyo le nkundla yayinqoba-ke lapha-ke ngo-2-1 izobe-ke idlala nayo-ke futhi phakathi-ke neviki kanti-ke Kaizer Chiefs yona ayisuka la izoyobhekana neqembu lesikhukhune phezulu-ke ePolokwane ibhola lakhe-ke Diano van Rooyen shintsha kamnandi umdlalo usangapha-ke lenkundla funa lapha-ke pelepele babele basendiya awu hoto ayijikijela uDion Hoto phakathi ebhokisini sebenza lapha-ke emuva Edmilson Dove Monati wayiketsetsa funa lapha-ke Wandile Juba awu mntanami khona ivolovolo la ekhaya awu mntanami khona ivolovolo la ekhaya ungabusakhala amshiya phansi uzoba i-free kick ye-Kaizer Chiefs shade naye ibhodlela yena-ke uNkosinathi Sibisi emuva kwelapha-ke Kaizer Chiefs siyahamba-ke mukela isikhathi ebhodini okugcina kwethu ukubona i-extra time sagcina lapha-ke emdlalweni weMamelodi Sundowns nawo lapha-ke eMarumo Gallants ngale kwalokho kulamanye ama-final-ke amabili Orlando Pirates icacise early against isikhukhune Orlando Pirates yacacisa early against Mamelodi Sundowns yize-ke kwaqhamuka lapha-ke right Thoma Raifetsa ngomzuzu wokugcina watshontsha lapha-ke umdlalo yena-ke lapha-ke uMfukeng oqeda kushaya lapha-ke isithende sikanokusho qala phansi lapha-ke uTalent Mbatha batha amathalenta wefani ufuna lapha-ke Dion Hoto pelepele babela basendiya yavinjwa-ke lapha-ke ibhola lakhe Patrick Tito Maswanganye sibheke lapha-ke Dylan Solomons ayikhona uyalahla Wandile Juba ayizokuya ne-ambulance yasethembisa Tito funa lapha-ke Top Thokozile Tito bhekene noLilepo uyakhuza uNompempe uthi-ke i-ambulance yasethembisa bayikhipha amasondo-ke manje uthi bayikhipha amasondo i-ambulance yasethembisa liphakanyiswa iqembu le-Orlando Pirates ekore nge-set piece ithola enye futhi i-set piece sibheke lapha-ke Dion Hoto naye-ke Relebohile Mofokeng uzolishiyela-ke uHoto uMfokeng phakamisa uDion Hoto phakathi ebhokisini bafuna amakhanda sebenza Brendan Peterson uyintshebe sidlale ngokukhulu ukushesha i-Kaizer Chiefs shintsha kamnandi umdlalo ngaphakathi enkundla yena-ke uDylan Solomons Monati wayiketsetsa Pule Modi Monati wayiketsetsa sibheke lapha-ke phakathi ebhokisini uyavimba kodwa-ke uSibisi lona-ke ibhodlela Modi
ngapha-ke nenkundla kuyelapha-ke Yusuf Marta iyalipholisa nje iKaizer Chiefs bafuna-ke uPule Modi futhi elapha-ke phakathi kuyelapha-ke induna yendawo Thabo Cele elo lincenge njalo nje ibhola iyona-ke iKaizer Chiefs sibheke lapha-ke ibhola lakhe uDylan Solomons uyalilwela uSolomons nansi induna yendawo-ke manje Thabo Cele iyashoshela-ke induna yendawo khipha lapha-ke phasi kanokusho nansi induna yendawo Wandile Duba oyindoda TLP ikha ngemuva ikhe ngaphambi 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 TLP Mbekezeli Mpokazi ikha ngemuva ikhe ngaphambili ebekhona uLile Bongale nenkundla ebengamphasela nje uWandile Duba bese hlaba ehla yena ke uClaude Lilepo amshiya phansi uLilepo uthi noPepe umdlalo omuhle uqhubeke pheke lapha ke TLP iyayiyela iTLP bayishiya phansi Moha uNkota yalla Koto yalla Koto yalla Koto yalla Koto sinda ngokulambisa iKaizer Chiefs isinda ngokulambisa iKaizer Chiefs isifikile yalla Koto yena ke uMoha uNkota akubheka nje ke shelela ngako uShunwe Nkani nathekelela phola lidlwa lapha ke kuLilepo iyo lapha ke iTLP ebihamba aseke beyishiya phansi uCele udlalisa iTLP kabi kodwa ke kwalimala yena uCele udlalisa iTLP kabi kwalimala yena uCele akubheka nje uNkota udluma Gita Sibhekane udluma Gita Sibhekane uthake Sibhekane wedove uthake Sibhekane wedove kodwa ke belikhavile leli bhola yena ke lapha ke Brendan Peterson akubheka lapha ke Mukeli ithimba ke leli eliqeqesha ku development eKaizer Chiefs oDylan Shepherd oDavid Mathebula oStager Lethurunyane ibo ke ngempela abaqeqesha lapha ke iqembu leKaizer Chiefs okuthi ke linqobe lapha ke indebe ye-DStv Disc Challenge njoba lapha abadlali abafana nabo ke oDuba basuka lapha ke phansi emazingeni ke aphansi kuye lapha ke iKaizer Chiefs Ithumele Nkhune uyambona nje ukuthi ke inhliziyo igayibozi mangabe ke izinto zimi kanje wayisebenzela iKaizer Chiefs Ithumele Nkhune wayinikela wazoyinikela ke naseqenjini lesizwe njoba lapha ke abakwamtawunge abakhona ke namhlanje ayizoqala phansi ngapha ke nenkundla uDylan Solomons sibheka lapha ke injini yetekisi ifuna lapha ke Gaston Sirino ayifasa mna lapha ke nenkundla uSirino ufuna lapha ke Lilepo sebenza lapha ke emuva abayo ke Orlando Pirates izophosa lapha ke Kaizer Chiefs ayiphosa ke ngokukhulu ukushesha thola lapha ke Zitha Kwinika emuva kwelapha ke Kaizer Chiefs nansi induna yendawo Thabo Cele uyafuna ngapha ke nenkundla Edmondson Dova uya oyiJamana Monatwa iketsetse liyadliwa ibhola lakhe yena ke uPule Modi izophosa iqembu leKaizer Chiefs uyasukuma uOx Mthethwa iyasukuma inkunzi emidwayidwa ekade kasezidweba namhlanje idweba yona Orlando Pirates ilungisa ke ushintsho izosukumisa lapha ke isigwebo sentambo yena ke uThekofatso Mabasa sizosukuma isigwebo sentambo ingathi ke sekuboshiwe ke manje sekushoda ke idocket lokugcina aphambi kokuthi ke iChiefs igwetshwe asho njalo beOrlando Pirates akusimi izophela lapha ke emuva kuBrendan Peterson uthi ke uPeterson yimani uthi uCele letha la isikhathi siyahamba nansi induna yendawo ibeka lapha kuye uPule Modi Monatwa iketsetsa emuva kwelapha ke Kaizer Chiefs qala phansi lapha ke Zitha Kwinika sibheka lapha ke Yusuf Martes Matisa ayihlaba bayicela ke manje ufana lapha ke Kaizer Chiefs sibheka lapha ke ivikela Mbuso Inacio Mikel induna yendawo le
iphume emadodeni amathathu iyodwa. uDion Hoto-ke manje uzopelepele wakhe ubatshiswa lapha-ke uDylan Solomons, kodwa-ke bamkhuza uDylan Solomons, kuthiwa-ke uyaphusha. uthi uHoto ngeke, uthi uHoto-ke jubane ngeke ungenze lutho. uzoba i-free kick yeqembu lawo lapha-ke i-Orlando Pirates. nasi-ke isigwebo sentambo Tshegofatso Mabasa ebekhona yonke leminyaka i-Orlando Pirates inqoba-ke le ndebe. uthi-ke ngizofuna-ke ukuqhubeka la esasigcine khona. ukhishwa lapha-ke Evidence Makgopa ushaye-ke elihle igoli eyihambela yedwa nje uMakgopa. iyadla igorilla, iyadla igorilla. celebration yakhe-ke leyo engathi-ke mangimbuza-ke ngayo wathi-ke isuke isidlile-ke igorilla mangabe-ke sekunje. thintekile-ke lapha-ke Patrick Tito Maswanganyi, hlanzwe kabiyo lapha-ke induna yendawo yena-ke uThabo Cele akubheke nje-ke sishelele ngayo koshunwe nkani ifike-ke ingasadle enkobe zabuntu yona-ke induna yendawo. omunye nyawo Ox Mthethwa ngizokutshela-ke ngayo embukeli. Tshegofatso Mabasa njengoba-ke qeda ngena unamagoli amane, kanti-ke Pule Modi naye unamagoli athi-ke awabe mane. kuye lapha-ke iNedbank Cup Inacio Miguel naye-ke ukhona-ke lapha-ke kuso iscore sheet sabadlali abanawo lapha-ke amagoli. athi induna yendawo ithi iyajika ayivimba lapha-ke induna yendawo izophuma-ke induna yendawo iyaqhuga nokuqhuga-ke manje yena-ke uCele njengoba kulungiswa lapha-ke u-Ox Mthethwa uzomele bamdonse-ke lapha-ke uCele. baliyeka-ke ibhola Pule Modi, uyaliyeka-ke ibhola Pule Modi. akhala-ke abalandeli bathi-ke induna yendawo iphuma kanjani, kodwa-ke ithintekile-ke induna yendawo ingakho ngena lapha-ke i-Ox kumzemidwayidwa ekade kasezidweba izodweba zona-ke namhlanje. kunomdlalo wakwadlalwa uSibongiseni Mthethwa against Orlando Pirates esadlala-ke kuStellenbosch. kwakumdlalo we-MTN 8 mangaphazami, wakhipha unyawo yena-ke u-Ox. angafika yini uDion Hoto lapha? uthi uNompempe lutho, liphumile-ke leliya bhola, uzoba-ke i-goal kick. ithintekile-ke induna yendawo izophakanyiswa-ke ibhola aletha ngapha-ke nenkundla bafuna-ke Pule Modi. uyafika-ke Diano van Rooyen emuva-ke lapha-ke Sipho Chaina dlala-ke ndololwane Tshegofatso Mabasa uyathula nje uNompempe, uthi uNompempe ifawula yeqembu le-Orlando Pirates. bayabuza be-Kaizer Chiefs uthi-ke leya ndololwane edlale lapha awuyibonanga kanjani? sele phansi Edmilson Dove akubheke nje-ke shelele ngako koshunwe nkani. uyigeje kanjani-ke leya ndololwane uNompempe? uyigeje kanjani leya ndololwane uNompempe ingakafiki nokufika ibhola? abheke isikhathi abawu lapha-ke Kaizer Chiefs nangemukele Ashley Dupree owaziwayo ukuthi-ke akagijimi-ke ubuya ngokuzolala. umbuzo uthi-ke ma engafakwa-ke uDupree ngabe-ke be-Orlando Pirates bazohlala yini emuva bengabe besaya lapha-ke phambili? Ntwari Dupree, Ngobo Castillo, Mashiane Mahlo, Maurice Shabalala ibo-ke abadlali-ke bakhona lapha-ke ebhentshini lawo lapha-ke iKaizer Chiefs. ukhumuleke mele ukuthi iqembu neqembu livumele ukuthi-ke lenze iy'nguquko ey'nhlanu, amahlandla okanye-ke igaba ey'ntathu. igaba ey'ntathu omabili amaqembu asesebenzisile-ke isigaba sokuqala, asesalelwe-ke igaba ey'mbili ku-90 minutes. engaphake nenkundla kuyelapha-ke Dion Hoto ozohlehla buyele lapha-ke emuva. isithunzi somdlalo kembukeli zokwesibonthi-ke bazosiphakamisa yini? qala phansi kula lapha-ke ibhodlela Sibisi ayiphakamisa lapha-ke uSibisi uyofuna lapha-ke Mofokeng, kodwa-ke uyavinjwa uMofokeng, iyasusa-ke lapha-ke emuva i-Ox ilithumela lapha-ke phambili. isidina sikamahlalela into evula ifriji ingasebenzi. Khehleza mntanami Makhehleni Makhawula engaphake kuTshegofatso Mabasa
ebidlala lapha-ke noMfukenga. Sibheke lapha-ke Gaston Sirino, liyadliwa nje kalula ibhola lakhe. Talent Mbatha, amathalenta awefani, liyahamba nje ibhola lakhe uyalidayisa, lizophelela kuye lapha-ke yena-ke uBrendan Peterson. Yangokuya liyashona-ke ilanga inkomfasiwe, lishonela kamaqembu omabili. Okufunekayo-ke igoli nje elilodwa elizovimba ukuthi-ke singayi-ke ku-extra time. Igoli nje elilodwa elizokwenza ukuthi-ke singayi ku-extra time. Umdlalo kumele uphele-ke in 90 minutes. Engaphakele enkundla Makhehleni Makhawula, kuthiwa-ke lubambe ngesandla Makhehleni Makhawula. Uzoba ibhola layo iKaizer Chiefs elizothi-ke libekwe lapha-ke phansi. Abalandeli-ke basalindile-ke bazinzile, bafuna ukubona ukuthi-ke iwona kuyimuphi umlando ozoqopheka osukunikela namhlanje. Umlando weKaizer Chiefs, inqobo kokuqala emva kweminyaka eyishumi, noma umlando we-Orlando Pirates uyiphakamisa ihlandla lesithathu, inkomishi kulandelana. Phakamisa Gaston Sirino, liphakathi ebhokisini, phumela ngaphandle-ke leliya bhola. Uthi-ke uNompempe i-goal kick. Bayakhala beKaizer Chiefs, bathi-ke Nompempe njengoba elithintile nje uSpisi, akusiyona na i-corner kick. Uthi uNompempe i-goal kick. Iyasusa i-TLB lithumela lapha-ke phambili, izomshiya Relebohile Mofokeng. Emuva kwelapha-ke iKaizer Chiefs, Brendan Peterson uyofuna ngale-ke kuvele lapha-ke Zitha Akwinika. Cisha kamnandi uWandile Duba, amhlasela lapha-ke uWandile Duba. Sele phansi Makhehleni Makhawula, akubheka nje keshelela ngakoshuni wenkani. Ulwele ibhola uWandile Duba, hayi khona uWandile Duba udlalise kabi Makhehleni Makhawula, udlalise kabi uMakhehleni Makhawula. Wazodonsa i-TLB, wazodonsa i-TLB, ithi i-TLB angenziwa nje, uzothola ikhadi eliphuzi yena-ke uWandile Duba. Awuthisha uNompempe wozaphe, awuthi uNompempe wozaphe. Yellow card yesithathu eqenjini leKaizer Chiefs. Wandile Duba, Gaston Sirino, Inacio Miguel. Umdlalo mawungaya ku-extra time, labadlali-ke abathathu ngempela-ke komele-ke bayibheke. Ulindile uMduduzi Shabalala, ulindile uAshley Dupree, azofuna ukwenza-ke inguquko ezimbili abawu lapha-ke iKaizer Chiefs. Ashley Dupree naye lapha-ke uMduduzi Shabalala. Liyaphakama-ke lapha-ke ibhola, liya lapha-ke phambili, liyalivimba i-Orlando Pirates. Qala phansi-ke lapha-ke Diano van Rooyen, amvimba lapha-ke Mohankota, uyalidla kodwa-ke Mohankota ufuna lapha-ke Tsokofatso Mabasa, alikhiphela nje ngaphandle abayo lapha-ke Orlando Pirates. Ashley Dupree, Duduzi Shabalala, ibo-ke abadlali-ke bobabili abazothi-ke bangene. Udlala kabi-ke lapha-ke Tsokofatso Mabasa.
engathi-ke kuthiwa-ke aliphoso leliya bhola akusiyona-ke ifawula. Uzoba ibhola layo i-Kaizer Chiefs balithumela lapha-ke phambili. Edmilson Dove uyalidla amakhehleni Makhawula. Isikhathi siyahamba-ke madoda ebhodini, kufuneka lapha-ke igoli elizowuqeda-ke umdlalo. Muhawunkota sebenza lapha-ke emuva, yena-ke ivikela mbuso Inacio Miguel, uyasebenza Inacio Miguel, izothola-ke ikhona khikha, yona-ke Orlando Pirates. Usobona phakamisa Muhawunkota bafuna amakhanda, eyalisusa i-Kaizer Chiefs emuva, khiphela ngaphandle abayo lapha ke-Orlando Pirates. Orlando Pirates ilungisa lapha-ke inguquko embili. Kabelo Dlamini liba Tlaka benaye lapha-ke uKarim Kimvuidi, sibheke lapha-ke Lilepo nalo ithuba Modi eyamshiya uModi, eyamshiya Apule Modi, liyahamba nje liphumela-ke ngaphandle. Uzongena uShesha Geza, uzongena uMduodai, azokhipha lapha-ke Wandile Duba, benaye lapha-ke Gaston Sirino oshaya lapha-ke igoli, yena-ke uSirino. Orlando Pirates izokwenza-ke inguquko embili, uzophuma amakhehleni Makhawula, isidina sikaMahlalela, uzongena lapha-ke yena-ke uKabelo Dlamini, uzongena lapha-ke Kabelo Dlamini, uzongena lapha-ke Karim Kimvuidi, Ovudud Karim Kimvuidi wazenzela igama kuso lesi sifundazwe, egijima lapha-ke kuyo iMaritzburg United, esiyaba-ke iDurban City. Ozokhumula ukuthi-ke kusasa iDurban City izobe-ke ibhekene lapha-ke neqembu le-Black Leopards. Kuzoba umdlalo ozoba mnandi-ke ngendlela esimanga ozobe ukhona-ke la eThekwini Gagasini. Amaqembu-ke amabili alwela lapha-ke indawo kuye lapha-ke iBetway Premiership. Durban City ihleli-ke phezulu, kanti-ke iBlack Leopards yona ihleli lapha-ke endaweni yesine, ilwela lapha-ke iPlay-off Sport, yona-ke iBlack Leopards. Ezoqala phansi lapha-ke Kaizer Chiefs, sibheke lapha-ke Dylan Solomons, Engineer Tegisi from Paratupre, Yusuf Mart uyagoqa uMart, funa lapha-ke Mduduzi Shabalala, eJamlanga uShabalala ebuye lapha-ke emuva, Oximthethwa ahlaba amalicela-ke manje bafuna lapha-ke Kaizer Chiefs. Engineer Tegisi phakathi ebhokisini, ayivimba Engineer Tegisi, ikha ngemuva ikhe ngaphambili. TLP Mpokazi ezobe yasebona lapha-ke Orlando Pirates. Tito Maswanganye ubuyela lapha-ke emuva, uyafuna lapha-ke Tiano van Rooyen, sibheke lapha-ke Ovudud Karim Kimvuidi sebenza lapha-ke emuva, Zitha Kwinika ezoqala phansi lapha-ke Kaizer Chiefs, awufuna lapha-ke Claude Lilepo ongakafiki-ke neze emdlalweni namhlanje, yena-ke uClaude Lilepo elapha-ke emuva kuye lapha-ke Kaizer Chiefs. Iphakamisa Dylan Solomons, ufuna-ke Ashley Dupree, nangu Ashley Dupree osengenile-ke manje. Shesha Geza ufuna lapha-ke uShabalala, wenze njani Shabalala, uyavula uyavala Shabalala phakathi ebhokisini, ikha ngemuva ikhe ngaphambili, ikha ngemuva ikhe ngaphambili, ikha ngemuva ikhe ngaphambili, ikha ngemuva ikhe ngaphambili. TLP Mpokazi ilo igubhe njalo umgodi, yona-ke iTLP. uShabalala udileya nje, ufuna isupport, yena-ke Mduduzi Shabalala yasisebenza iTLP, ivimba lapha-ke emuva, yena-ke umbekezeli Mpokazi. Ingakho ngizwa ngithi ikha ngemuva ikhe ngaphambili, ikha ngemuva ikhe ngaphambili. Khona kick ye-Kaizer Chiefs, khona kick ye-Kaizer Chiefs yokuqala yomdlalo.
after 75 minutes ima bethola ikhona kick yabo yokuqala yomdlalo abawulapha ke Kaizer Chiefs. Unompempe uthi Chain waphusha ngibeka ipenalty, Shabalala waphusha ngibeka ifree kick, uzobele Orlando Pirates. Wazobona iyalivimba Orlando Pirates izodlala ngapha ke lenkundla iyo lapha ke Kaizer Chiefs ayijikela lapha ke phakathi eboxini uyalisusa sekofatso mabasa izoqala phansi lapha ke Orlando Pirates ke manje emuva kwelapha ke uKabelo Dlamini liyadliwa ibhola lika Dlamini uyofuna ngapha ke uShabalala bheka lapha ke Mduduzi Shabalala lenze njani ibhola le Kaizer Chiefs phakathi eboxini sala phansi uShabalala uyalwela Zitha Kwinika engapha ke lenkundla sebenza lapha ke emuva Raicho Marayfeta ozokora manje usewinile phakathi kwalamaqembu omabili. Ashley Dupree sibheka lapha ke Oxmthethwa uyofuna lapha ke Lilepo ayibhola lika Lilepo bafuna lapha ke uShabalala badlali 1-2 Shabalala phakathi eboxini Pulemodi Oyindoda Chain ora ke unompempe uthi lutho ungamnikeza amandla uChain lishaya ipali leliyabhola Munati wayiketsetsa sinda ngokulambisa iOrlando Pirates qoqo ipali awukakhala ngesayidi okuthi Kaizer Chiefs ihlasela ngalo kakhulu ngo-50% wamabhola ngapha ke ngakwesokudla bathwala izandla ekhanda abalandeli bathwala izandla ekhanda abadlali awukakhala sibheke lapha ke Oxmthethwa uyofuna lapha ke Yusuf Marta sibheke lapha ke lenkundla ke Yusuf Marta ama-goal attempts ayayivuna iOrlando Pirates awusweet nomkatakati into zimasweet Mtanami phakathi eboxini bafuna amakhanda ayikhona sebenza lapha ke emuva abawulapha ke Orlando Pirates iyavimba emuva iOrlando Pirates. Kaizer Chiefs ivuka umbhejazane ke manje Kaizer Chiefs ifuna ukubadla behlaza ke manje uNabi uhleli phansi uthi emadoda ke nenze kwenzeke nampa abalandeli bebambe inhliziyo ngezandla babambe inhliziyo ngemlomo bathi emadoda ake nenze kwenzeke abanye ke inyembe zigcwele amehlo bafuna nje igoli elilodwa elingashintsha isimo seqembu leKaizer Chiefs eminyakeni ke eyishumi njoba ke lingakayithatha lapha ke indebe iqembu layo lapha ke Kaizer Chiefs amdlalisa kabi Pulemodi othi nompempe umdlalo omuhle uqhubeke ayizoqala phansi lapha ke Orlando Pirates libahlakaye Kabelo Dlamini emuva ke lapha ke TLP asibheka lapha ke TLP Mbokazi uthi ayihambisa uTLP bheka lapha ke ibhola leKaizer Chiefs Lilepo ayiphatha kamnandi Shabalala liphakathi eboxini Kalakatha nayo leyo mpahla asabathuma izandla bathuma ihlombe Yusuf Marte Usmatisa awusweet nomkatakati into zimasweet Mtanami iyadla impofu idla ukudla kwashona wena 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 iyadla impofu idla ukudla kwayo sweet nomkatakati into zimasweet Mtanami Yusuf Marte wadileya uShabalala lidliwe kwi-TLP waligwinya u-Oxa babona uShabalala akanawo left uShabalala walidileya leliya bhola wayofuna u-Ashley Dupree walibuyisa uDupree waqhamuka uYusuf Marte wadla umshosha phansi yadlala TV iyadla impofu idla ukudla kwashona wena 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 iyadla impofu
idlukudla kwayo. 2 Kaizer Chiefs, 1 Orlando Pirates. Kaizer Chiefs are 10 minutes away from reclaiming their glory. Liyadliwa ibhola lakhe. Yena ke u-Ashley Dupree ezoqala phasi ngapha ke nenkundla. Bafuna ngapha ke Dion Hotto phela babela basentia. Eletha ngapha ke nenkundla. Uyasebenza uYusuf Mart. Elisusa Yusuf Mart. Lizohamba ke liphelela ngale ke nenkundla kuGlodini Lepo. Ezoqala phasi ngapha ke nenkundla. Kuyelapha ke Kaizer Chiefs. Oxemthethwa eyifaka lapha ke enkingeni. Wona ke ugcine phuma futhi. Yena ke Oxemthethwa enkingeni. Abalandeli beKaizer Chiefs bashaya i-countdown ke manje esikhathini. Bathi ke madoda siyayiqeda i-drought ka-10 years singenandebe. Patrick Tito Maswanganye ayifeza kanani ufuna lapha ke Mufukeng phakathi eboxini right oma rayifetha sebenza Yusuf Mart. Uyala Yusuf Mart. Izophoswa i-Orlando Pirates evikela le ndebe. Yona ke Orlando Pirates, they are the defending champions until further notice. Nansi Dulce Espanola esingakayiboni idla i-submarine position namhlanje. Ayizoqala phasi lapha ke Orlando Pirates. Ovudud funa lapha ke ibhodlela Nkosinathi Sibisi sibheka lapha ke i-TLB ekhange emuva ikhenga phambili. Izokwenza njani ke Orlando Pirates? Babuyela kule futhi ibhodlela afuna lapha ke Karen Kimfuwiti imile iKaizer Chiefs iyabamema ithozana ishiya nje Ashley Dupree yedwa lapha ke phambili. Abazothi mabelithola nje ibhola bese bemcinga u-Ashley Dupree uyihlaba uyibuyisela ke emuva. Yena ke uKabelo Dlamini siyahamba isikhathi ebhodini ukugcina kweKaizer Chiefs ukufika kwifinal yeNedbank Cup yahluleka la eMoses Mabhida Stadium. uDisthende ushabalala Monate wayiketsetsa Pule Modi Monate wayiketsetsa qeda amadoda Monate wayiketsetsa bamshiya phansi. uThini Nompempe uthi ke kuzoba ifoul yeKaizer Chiefs uzoshona ephaketheni uzobhalwa uTalent Mbatha Monate wayiketsetsa umshiya phansi uTalent Mbatha. uthi uModi ngaze ngakhahlelwa kabuhlungu noMpempe. uthi noMpempe yiloko kugcina Talent Mbatha. uthi noMpempe what's up umndeni wakwaMtawunge umi ngeenyawo ulindele ukubona ukuthi ke ngempela kuyenzeka lokhu. Abawulapha ke Kaizer Chiefs. Nazreddin Nabi utshela lapha ke uBrendan Peterson ukuthi mana lapho ungasuki akubheke injabulo ebhalwe kuzo lapha ke impofana iyadla impofu idlukudla kwa shobo nokwe iyadla impofu idlukudla kwa isethubeni lokuthi idla impofu namhlanje. Ngonyaka 2018-2019 season badliwa iTS Galaxy kuya lenkundla kuyifinala iyayo lapha ke iNedbank Cup. Engapha ke lenkundla Yusuf Mart liyadliwa ke ibhola lakhe Thokofatso Mabasa liyadliwa lapha ke leliya bhola. Engapha ke lenkundla Karen Kimfuwiti engapha ke lenkundla Karen Kimfuwiti futhi qeda amadoda Ovudud Dion Hotto sebenza lapha ke muva i-Ox kumzemidwayidwa ekade kasezidweba namhlanje idweba zona. 2012-2013 season Kaizer Chiefs yaginqa eSuperSport United amaDzanza Pitori ngo-1-0 kuya lenkundla ngegoli lakhe uBernard Parker. Nansi ke namhlanje ibuya emva kweminyaka izofuna lapha ke ilendebe. Bathi ke 10 years izinafa. Bathi ke kwanele ke manje abawulapha ke iKaizer Chiefs izokwenza ushintsho Orlando Pirates. Uyaphuma Diano van Rooyen uzogela lapha ke isithunywa into engenaqala. Yena ke uBandile Shandu uzogela ke insizwe lapha ke Maritzburg. Bandile Shandu sibheke lapha ke ibhola le-Orlando Pirates ke manje. Patrick Tito Maswanganye liyadliwa ibhola lakhe. Yena ke uTito iphakamisa kanani bafuna lapha ke ushabalala izobuya noTito futhi. Ambulance yasethembisa izohlehla lapha ke muva. Yona ke ambulance yasethembisa ifuna lapha ke Talent Mbatha. Amathalenta wefane hlala kabi Pule Modi. uthi uModi nami ngiyakhokhisa
uthi ungishayile ngakubheka ngathi amadoda ayipheli ngiyabuya ke manje ngiyakhokhisa nami uthi nompempe wozaphe uthi nompempe wozaphe yellow card ethole lapha ke uPule Modi emva kokudlalisa kabi uTalent Mbatha uyayiva ke ngoku uba injani iNedbank Cup uyayiva ke ngoku azehlihla bayajabha osiduma ngabanye akade befuna ukuduma ngeOrlando Pirates namhlanje bayajabula osiduma ngabanye akade befuna ukuduma ngeKaizer Chiefs namhlanje iyavimba emuva iKaizer Chiefs Yusuf Marta ilapha ke phakathi eboxini ibhola lakhe uTito kodwa ke ulwelwe njalo yena ke uYusuf Marta uyalwela uYusuf Marta Pule Modi liyadliwa ibhola lakhe bheka lapha ke Patrick Tito Maswanganyi usala phansi uthini nompempe uzoba i-free kick yeqembu leOrlando Pirates uzoba i-free kick yeqembu leOrlando Pirates bathi ke ingaphandle kwebhokisi leyafoul uyayiva ke ngoku uba injani iNedbank Cup sale phansi Patrick Tito Maswanganyi uyakhala Yusuf Marta uthi ke ngimenzeni ibhola elithola iOrlando Pirates engxenyeni enkulu yeKaizer Chiefs la okungaba ke ingozi khona uzophuma umshayi wegoli Yusuf Marta uzongena lapha ke Castillo Mastiletho awufaka iboxes yephathini mntanami uzophuma Claude Lilepo uzongena lapha ke Lihlono lo George Mahlow owashintsha lapha ke umdlalo against iqembu leMamelodi Sundowns benaye lapha ke uCastillo iwa kamadoda kamabili uyabona nje uMarta ukhathele udaka unikele konke akade kuphethe wakunikela ke phakathi enkundleni uhleli phansi Brendan Peterson uthi nompempe mangabe umosha isikhathi ngizosibamba leso sikhathi ke ekugcineni Nasreddine Nabi season yakhe yokuqala kuKaizer Chiefs engabanga nesizini enhle yena ke uNasreddine Nabi abambe umoya amakhosi athi sake sagileka ngaphambilini sagilwa uzakhelela ipasa uyayiva ke ngoku azehlihla inyembezi iqalile ke manje ziyaciphika inyembezi kwabayo lapha ke Orlando Pirates ibhola elizophakanyiswa abayo lapha ke Orlando Pirates bangabuya emidlalweni ngemzuzu yokugcina wozobuka Dion Hoto oyinjebe Brendan Peterson wabuya nalolizo Brendan Peterson iyalivimba intshebe kodwa ke ithinyekile ke intshebe ngathi ke inenkinga yeqakala yilo ibambe njalo lapha ke eqakaleni ke intshebe ushaka umthandazo wokugcina Nasreddine Nabi uthi ke iKaizer Chiefs ngizoyifaka ezweni lenjabulo ke manje emva kweminyaka ke eyishumi amasizini ke elandelana izama iKaizer Chiefs ifika kodwa ke kungavumi akupheka lapha ke Dion Hoto on target oyinjebe Brendan Peterson obuya nalolizwa ke leliya bhola sebenzile ke lapha ke Brendan Peterson kwakhala ngizokutshela nje mbukeli ngiyekudala ukuthi isikhathi ezothi sifakwe uzofakwa ke imzuzu emihlanu 5 minutes efakwayo izophakanyiswa ibhola liphakanyiswa iOrlando Pirates. Kaizer Chiefs are 5 minutes away from ukuqopha umlando phakamisa iOrlando Pirates phakathi eboxini hayi into zabantu
ayinto zabantu. Ungangibuza ungiphala ulimo, yazi la gudla nje nobuso bamapali alangathola muntu emva kwaleli bhola eliye kwe-Orlando Pirates kanje. Isihambile indebe ye-Nedbank Cup. Kaizer Motaung Junior akafuni nokubheka, uthi lo 5 minutes enufakayo angifuni kwakuwubona, ngifuna nje kuthiwa umdlalo usuphelile. I-Kaizer Chiefs iyaphakamisa 4 minutes esele ebhodini, siyaqala ziyaphuma ke manje ingcingo, ama-cellphone ayaqala akhanyisa indlela ye-Kaizer Chiefs eyalapha ke kwi-silverware ye-Nedbank Cup ayizoqala phansi ke lapha ko-Karim Kimfuwiti. Uvuthuthu libhekene namadoda amathathu, lililodwa uvuthuthu balishiya phansi. Uthi nompempe ke ibhola le-Orlando Pirates izobekwa phansi, kubeke ibhola layo Orlando Pirates. 3 minutes esele, abalandeli babambe inhliziyo ngezandla, abalandeli babambe inhliziyo ngemlomo. Sibheke lapha ke ibhola le-Orlando Pirates izoliphakamisa, elithumela lapha ke phambili, yena ke uDion Hoto pele phela babela basentia iphakamise ithumela lapha ke phambili, iphakathi eboxini. Uyintshebe uyayiva ke mvu, bafikela bengojabulile, bengothemba, bawosimangele ke manje. Zehlihla bahambe i-distance ende kabi ukuthi bezofika la eThekwini eGagasini, kodwa ke ekugcineni kubukeka kungahambi kahle. 2 minutes asele ebhodini, ayizoqala phansi lapha ke uDion Hoto, ayibuyisela lapha ke emuva kulo-ke ibhodlela amathalenta we-Fan Talent Empatha njengamnani ngalapha ke u-Ashley Dupree qeda amadoda Talent Empatha liyadliwa ibhola lakhe, yena ke uTalent Empatha kodwa ke Josh Mahlowi Jubana Livumi iyalidla nje kalula, yona ke Orlando Pirates Kabelo Dlamini libahlakayi. Uvuthuthu shiya phansi lapha ke uvuthuthu, yena ke u-Edson Castillo. Uthi nompempe WhatsApp Castillo uthola lapha ke ikhadi eliphuzi, uthola lapha ke iphuzi uStiletho awufaka iqotsisi ephathini mntanami. Uthi Orlando Pirates ifuna ukusiphazamisa thina sifuna ukuya ephathini, yena ke uCastillo akubheka nje keshelela ngako shunu enkani belihamba uvuthuthu sebelifuthile be-Orlando Pirates, waselisusa nje emlonyeni wamabhakaniya uvuthuthu, yena ke u-Edson Castillo. I-free kick futhi ethola i-Orlando Pirates. Kaizer Chiefs 5 yama-yellow card iyawakoleka ke manje umtitilizo Khisimusi Indali. Kusele ke mbukela umzuzu owodwa, kusele umzuzu owodwa ebhodini ngaphambi kokuthi i-Kaizer Chiefs inqobe i-Nedbank Cup emva kweminyaka yagcina ukunqoba indebe. Ngabe ke uDion Hoto ngabaphuca iniqathe emlonyeni, yena ke uDion Hoto wazobona pele babela basentia. Dion Hoto kunekhadi ke eliphuzi ke elizophuma, liphumela lapha ke Josh Mahlowi. Usile ke uMahlowi, udonsa ubonda uMahlowi, uyalisondeza, uhambisa ke isikhathi, yena ke uJosh Mahlowi. Uthi nompempe i-yellow card. Sibheke lapha ke ibhola le-Orlando Pirates, imzuzu yokugcina. Dion Hoto uyintshebe uyayiva ke ngoku usela manejana ebhodini esikhathini ebesifakiwe, uyalisusa uPeterson. Uthini nompempe, uyishaka kodwa, uyishaka kabili, uyishaka kathathu, iyadlula iKaizer Chiefs emva kwamasizini ayishumi ingayazi indebe. Lafika ithimba elisha lakhe uNazareth Nabi laphakamisa indebe ye-Nedbank Cup. 10 years isidlulile, bawuqopha umlando abayo ke lapha ke Kaizer Chiefs.
iyadla impofu idla ukudla kwayo shona wena iyadla impofu idla ukudla kwayo shona wena iyadla impofu idla ukudla kwayo shona wena iyadla impofu idla ukudla kwayo abafana bokuthula noxolo the Perfect Glamour Boys amakhosi iyadla impofu idla ukudla kwayo. What a way to come back for Kaizer Chiefs. Izovuka ne Orlando Pirates. Emva kokuthi Orlando Pirates ishayile